Uyazi ukuthi ungahlala nomuntu ongenasikhwele, ongakuthethisi, ongakucasukeli. Hayi lutho, lutho. Ijabulele leyo nto leyo. Uzuchome, uzuchome. Hawu oh akanandaba nje, u-right kanjani? Akanginaki noma ngingenzani, akangibuzi. Ugayo right. Hayi bo suka, uhleli nesidumbu ayikho umphefumulo wendoda awukho lapho. Ngachomi ngaleyo nto leyo usenkingeni. Kahle kahle wena osenkingeni. Wena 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 udinga usizo ke wena, usuhlala nje lapho. Ayinasikhwele ngawe. Ayekushayela imithetho. Izinto engayifuni iyakuyeka uzenza awunandaba wena. Hayi all right kanjani? Akanankinga nje, akathetha akuyena nomuntu onolaka, akanaso nesikhwele. Ucabanga ukuthi uyakuthanda? Wey, hayi nina. Nifuna ukutshenwa yonke into, phuma lapho awakhile, awakhile. Awakhile. Isikhwele nje into yokuqala ekufuna ngabe ubona ngayo ukuthi khona okungasahambi kahle. Akangabe nasikhwele nawe, akanandaba, akakuthethisi, akakukhulumisi, akakulwisi. Hawu. Angiphathi ke le amafoni lana nokuthexthana nani nani nokuWhatsAppana whatever. Nina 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 nisazongena enkingeni noba nifuna ukuzwa uma nginitshena. Ngiyanicwaningela yonke into ebalulekile nginitshene kodwa aningilaleli. Uma ngabe ngasenasikhwele engasakuthethisi, engasakucasukeli, engasenendaba noma ungenzani athule nje ayibukele, phuma yeka yeka uzolimala. Mshiye vele umyeke. Ungakhi lapho. Ungahlali nesidumbu esi-useless. Isidumbu sigcina umhlabathi. Umphefumulo walo ndoda usuke ususamwe, phuma kuye, myeke. Uzolimala. Ngoba iningi lethu bafana livula la bese livala la.